Ngihleli studio nentokazi lana ufikile umntaka Mlomo. Bacela abalaleli Fikile ngibuzile kubalaleli ukuthi bafisa ngikhulume nobani babhala baningi abantu ababacelile. Sase siyadonsa sathi woza uzokhuluma nathi. Kade sagcina asikubingelele ohlelweni eshilo. Sibomukele kakhulu namhlanje. Ngiyakubingelela Zanele kade ngagcina nami and ngiyabonga kakhulu sithanda sami ngibingelele umlaleli Ukhozi FM lapha ya ekhaya esalaleli namhlanje silapha eshilo nosiswami uSizanele. Ufikile umntaka Mlomo ngifuna zisuka nje bayakhala abalaleli bathi uphi ufikile asisamazi siyamthanda kakhulu angifuni ugxile kona kodwa bathembise ukuthi ikhona into ezayo ewumculo ezayo ikhona. Yep, ikhona ngiqalile manje ngiyalipheka ibhodo ngizobalethela isingle emnandi ngalendlela bayamazi ke ufikile mina umthetho wami ngiyajulisana angikwazi ukuxhumaxhuma so into engiyiphekayo ijule kakhulu. Fikile ngithatha ngikubuyisela emuva ngoba uhambo lwakho lolu esikhuluma ngabo namhlanje uhambo lwakho lolu uma ngabe ngikhumbula kahle istory sakho ngoba phela sibuya kude thina nawe kuncane esingakwazi uneminyaka ewu7 kodwa usuyaqala uyacula esikoleni awuzange nje uvesana ucule ngamhla usuwini competition sithathu sibuyinisele lapha emuva. Lapha emuva Sizanele nomlaleli lapha ekhaya ufikile kahle lento ngithi ubizo kimi ngoba I was 7 years njengoba esho Sizanele ngangisasesikoleni sasithi first year ke thina manje ingane zithi grade R grade bani so ngangingazi nami ukuthi lento nginayo but ngangizwa njalo mangicula ngibona abantu bekhala nginga understand ukuthi why abantu bekhala. Until ngaze ngilongikhula ngicula esikoleni primary halalisa senze sihle ngaze ngayiphemba isizwe ngilongigudlile nje nalokucula esontweni emingcwabeni babekhuluma ke abantu okuningi okuhlukahlukene ngokucula kwami abanye babekujabulela abanye ke uyazi manikhula niyingane nihwayelane lokushinza soka ayisuka mama bethi umculo phashile yazi iyouth ihlezi izophuma eceleni kodwa ke kula ngabona khona ukuthi kahle uNkulunkulu ikhona into ayibekile kumina. Wakhula wayibona lento ukuthi khona kodwa sakhela isithombe ukhula ekhaya okunzima kulona ugogo nomkhulu bakhona noma ukhona kodwa uma akaphilile. Yebo. Ugogo nomkhulu bebekhona uma egula uma wami wagula iminyaka engasindi engashoni so ngikhula kulomjondolo one room wodaka lo ogulela uma ngihlala ngubona nje ngamehlo engqondo njalo noma sengawushintsha ngenxa yokukhula kwezimo kodwa awusukile emqondweni wami. Ngilongigeza uma njalo ugoga hamba emajalidini awutohoza abuye mhlamba kwesinye isikhathi abuye ngisamgeza noma abuye ngimfunza noma abuye ngiqeda ukumgeza kodwa ke uNkulunkulu kulolo sizi kulobo buhlungu ubeloke nami bengangilahlile ngoba bengalilahli ithemba. Ungakanani nje ubugeza uma? Ngikuma 20s ami nje go 20 something ngakufunda lapho kodwa ukuthi umuntu ogulayo ugezwa kanjani ngingazange ngibe unesi ngingazange ngaba laba abantu onompilo kodwa kwazenzakalela khona ngaleso sikhathi sengibhekene nasi isimo esinjalo ngakwazi ukuthi okay umuntu ogulayo ushintshwa kanje konke ngakufunda ngayo uma until uNkulunkulu kuze kufike la khona ithatha isinqumo sakhe. Ngifuna ubuyele emuva ngalesi sikhathi ugeza uma ekhaya ngesikhathi esagula nje uma ugula usafunda noma mhlawumbe ukungasafundi uma ugule uqala ukugula ngisafunda manje ubumnakekela kodwa futhi ugijima esikoleni ngimnakekele nosisi wami omncane sibawuthuka uma wami kumele ngivuke ekseni ngigeza umaqala mhlawumbe ngabo 4 noma ngabo past 3 ngigeza umaqala ngimshintshe yonke lento eyenziwayo ngiqede ngigeza usisi wami omncane ngimlungiselele ukuya esikoleni kuyima ngizogeza mina futhi nami ngilungiselele uhambo lokuya esikoleni ngisesikoleni ngiyafunda kodwa ingqondo ayikho
iyona reason engazi ngagcina ngahlala nami phansi ngathatha isinqumo sokuthi angisiyeke isikole akusizi ngoba yisekho nento engiyifundayo ngihlele eklasini ngiyakhala uyangibuza uthisha umbuzo ufanele ngiphendule i-answer ngivuza inyembezi because ingqondo yami isemuva ayikho nento engiyiconcentrate eklasini ngicabanga ukuthi engabe ngizomfica eseyingcolise kangakanani ukudla akakwazi ukudla kufanele ngimfake istraw omunye iphalishi ngicabanga yonke lonto leyo nje ukuthi ingabe ngizofika sekukuliphi izinga manje ngiphuma ngoba esikoleni ngabo 2:30 kuya ku3 lo ngimshiyele umuntu ngabo 7:30 noma ngo7 ekseni so kwazi kwafika khona la ngihlala nami phansi ngithi akungisizi ngoba nogogo akekho ubusy naye emajaldini for ukuthi siladle sidlile angivele ngisiyeke isikole ngifunda ugrade 11 lapho ithuba lokufunda laphutha kanjalo langiphutha-ke kanjalo ngazoba uma kamama mina ngaphe uma waphenduka wayingane yami kwayimina owumzali wakhe manje leli nami ayelishintsha mina kwaphenduka kwayimina esengilishintsha yena ngizokweqa nje kancane ngamasibomu ngoba ngiyazi la ngijahe khona awukhumbule nempintshi yakho yaseroundini eyakutshela ukuthi hayi bo wefikzo kunama auditions hambo zawo Jesu bayazi abahlala eNtuzuma bayamazi uSticks abahlala lapha eNtuzuma ko20 ngala engangicula ngakhona ngoba bugomete ngangicula ekhwayeni yakhona uSticks wayomngane wami yabo laba amajita la ahlala ekhoneni nje ahlala eBlome ekhoneni ngihlazi ngidlula njalo uzobona ama remarks azowaphosa kumina njalo it's either yangidelela noma uyangincoma ngaleso sikhathi ehlala ehlele ekhoneni nje nabangani bakhe lapha ya emaromeni ngifunda lapho FMCS athi mngane nami yazi ngizwe kuthiwa kunama audition phela wena ngiyakwazi wenza le zinto zakho lezi awuhambe la uyozama inhlanhla lapha mngane nami ngithi mina weSticks anginayo imali ngizoyithatha imali yokugibela and uma uyagula ekhaya athi hayi mngane nami nawo 10 rand ngiyakwazi uyayishaya lezi zinto zakho ethi ukucula izinto zami ngiwuthathe lo 10 rand ngingazi ukuthi kanti lo 10 rand ngempela sekuyiwona oyovula impilo kaFikile Mlomo uthi wena uSticks ukukhumbuza ngisho ekseni ngosuku lama auditions ekseni wafika wangqongqoza wathi hamba phela mfethu nje ngikutshenile nje kanti u10 rand wami wenze njani ngikutshenile ngiyenzela 10 rand ngathi gibela uhambe uyozama inhlanhla lapha yana mhlawumbe ungawina nje isikhokho sami ngibona uSticks userious ngivuke ngigeze umanje njengokujwayelekile ngigeze umanje ngigeze usisi wami ngaleyo ngase ngigeza mina ngisaya esikoleni sengiyobamba line ePlayhouse mangifika ePlayhouse ngubambe lo line mhlawumbe ngangu number 160 kwa ulayini owusuka eworkshop ushona udabula uyile ama audition akhona kukhona abalale khona sizanele ngafika nginamahloni noma ngime kulayini uyazi ngiyazinyeza ngiyazibona nje nendlela engigqoke ngayo ukuthi ngathi ngiyabonakala nje mina ukuthi le ntombazane ixakekele nje Nkosi yami lena ngivele ukuthi angijike ngibona amantombazane izinga nje amakhanda ngavele ngagunda mina ngenze ukuthi ngalo ngiyistressa ngayigundela ngayigqokela amahliphihliphi ami ngahamba ngawubamba ulayini mhlambe zathi mazithi 1:30 kangibizwa kangena ama audition amajaji lapho kwakuba Chikothwala ubabuduma kaNdlovu ubabulebo nomunye usisi ulebo waseSoul City ngingene sizanele ngishaya uvalo swecula ngani ngicule ukukhumbula ingoma engayicula ngathi lapha hole lakhona lapha hole lakhona lapha hole lakhona ngomsa wakhe go mlandela mawufuna ukubona njalo si live lapha kwi-page lami ku-Facebook Zanele Mbokazi uyibonele ukuthi wenzani ufikile la e-studio wayishaya ngoma wayizwa ngaphakathi ucula nje wena kusi audition le kimina kuseyona ne-audition sizanele kahle kahle angazi ukuthi yini kodwa into eyayingiphusha mina ithumbu indlala nesimo engisishiye emuva ekhaya ngicabanga lo yamama olele kuyambhede ukuthi Nkosi awungabe usangenzela nje umusa noma ngabe sengikone kangakanani uNkulunkulu ongcwele kodwa uzokhumbula kodwa kuhle ngami
engikwenzile nje nami emhlabeni uze ungizwele kulesi simo engibhekene naso ngoba mhlawumbe ukuwina kwami la kuzobe kuyikhona ukuqaqeka kwamafindo phezulu impilo yami. Ngacula sizanele I cried ingoma iphakathi ngakhala ngicula. So I think amajaji babecabanga ukuthi ngikhaliswa umoya ongcwele of which kwangesiwa umoya ongcwele kwakuyinhlungu. Wawunjengohana eShilo. Nganginjengohana eShilo. Ngangifana nalo mama engingizokhulunywa ngaye eBhayibhelini ukuthi wayenesifo somopho ekwathi wakabambe umphetho. Ngawubamba umphetho ngalilalanga. Athina amajaji mawuqeda. Kwathuleka mhlawumbe kwaye kwathuka kwaba ne moment of silence mhlambe 5 minutes. Bechokekile nabo angazi babechokwe ivoice noma babechokwe indlela engideliver ngayo noma kokwenzakalani kodwa nje kwaba naleso simo sokuthuleka for leso sikhashana esincane. Mangiqeda bashaya izandla ngathi angazi ngoba amajaji eshaya izandla. Hayi okay. Hey ngiqede sizanele kuthiwe hlala phansi. Ama results ayoza aphuma entambama. Anginayo ngisho imali yokudla khumbula sizanele. Anginayo nokubuyela emuva. Ngilo ngihlala emini yonke la. Benginalo 10 rand. Uphushwa yiphupho. Ngiphushwa iphupho lesisu. Nohambo engicabanga ukuthi uNkulunkulu weseliqalile uhambo likafikile elihlela mina ngingekho aware ukuthi uNkulunkulu wenzani. Safika isikhathi sokuthi kubuzwe imiphumela. Safika isikhathi sokuthi kubuzwe imiphumela. Ngihlela nginovalo nokuthi kusamele ngiyocela kuwo futhi lamajaji omunye u10 rand ophindele emuva. Angisayibali yokudla ngeke ngize ngiyibasukele nje ngoba phela akusiyinkinga yabo ukuthi ngilambile. Makuthiwa the winner is khumbula sizanele kufunakala umuntu oyedwa. Niba ninganga. Siba ama1000 amangaka la KZN bazofuna umuntu oyedwa, the star of Soul City, oculayo o-actayo. Kwathiwa the winner is Fikile Mlomo. Yo ngaqhaqhazela ngakhala ngalunga isisu safuna nokungikhipha ngangazi noma ngisukume noma ngixhume noma ngihlale phansi. Ngagcina ngihleli phansi sinoma ngasithatha. Kwawusisi ozongisukumisa usisi Nkubulahlwa kusisithando wathi Fikile wena obizwayo sukuma. Awuwinile nje ukuthi uyacula kahle kuphela kodwa noku-act ne-acting khona lapho. Hayi lolu hlelo esibelethisa abantu amaphupho lana ngicabanga ukuthi nomnyango omusha omkhulu wokuthi uhambe uyolingisa uyavuleka namhlanje. Ayibo Nkosi yami futhi ngiyazicelela nakuJehova emazulwini ukuthi njengoba ngihlala ngithi mangikhuleka sizanele ngithi hawu Jehova noma kuthiwa ngingumoni nami ngiwumuntu ngisenyameni ngisaphila phansi komhlaba kona kodwa khumbula kodwa nami ngikwenzile emhlabeni uzungizwele nje nami kulolu hambo lwami olunzima kangaka engingalwazi luyogcinaphi kwaba actayo kwaba phathi kuma agent intontoni baze bangikhumbule Nkosi yami ukuthi angigcine ngokucula nje ngiya actor. I've been with Soul City, I've been kuMadluphuthu, I've been kwenye i-short film ethi Inxeba lika Mama, ngisazoshutha futhi enye ngomhla ka6 ithi Isiko Nenkolo, ngiyaqala ukushutha ngizobe ngishuthela eMsinga. Khululeka sekuvulekile sozwa ngawe kuzothula ubufakazi. Wawina ke kusho ukuthini ukuwina lana ngoba ngicabanga ukuthi kwangapheli la manje ubatshela kanjani ekhaya ngoba phela indaba ezinkulu kangaka mangezelo ukuthi uwinile udla umhlanganiso entweni enkulu kangaka ngicabanga ukuthi into yokuqala efikele umuntu ukuthi angibashayele ekhaya ngibatshele ukuthi nazi indaba ezimnandi. Khumbula ke sizanele angingafoni. Ngizobashayela ngani? Anginamali ngisho yokudla esiswini. Airtime ke ngizoyithathaphi. 3 akho umuntu ekhaya onefoni khona ngithi ngiyafona ekhaya ngizofonela bani? Umuntu wayazi ukuthi ngiyakuma audition yilo Sticks nayo Sticks akana phone nobabagumede ongasekho emhlabeni nayo Sticks akasekho emhlabeni. Ubabagumede ubaba owayiphethe ichoir yasendaweni engangicula kuyona entuzulu uyena yedwa onefoni engimazi. Ngabekezela ngathi no ngizolinda ngizogibela ntambama ngahamba ngathi sisithando ngamchazela uDabula ukuthi anginayo imali yokugibela wanginikeza imali sisithando ngaphindela ekhaya. Ngiyosho ekhaya ukuthi ngiwinile ngiyahamba ke manje ngegoli okokuqala ngizogibela ibhano yokuqala ngizolala ehotel okokuqala yonke into yenzeka okokuqala ngazi ukuthi kwenzakalani kwamina ngididekile umqondo wami ngazi ukuthi kahle kahle kwenzakalani zajika izinto. Ngifike ngimtshele sizanele uma akasakwazi ukukhuluma kodwa uyangizwa
athi ngamashiya anyakazisa amashiya ukukhomba ukuthi ngiyakuzwa ukuthi uwinile asmile kancane ngibonze uyangizwa uyajabula hayi ke lufika usuku sekumale ngihambe ke manje ngiyegoli sizanele ngaleza ikhathi umuntu owayesekulela zinga likamali okugula wayengasalaliswa esibhedlela ngase ngithi njalo mangithi ngiyamhambisa kuthiwe hamba nomlaphele ekhaya bakunikeze lawo maphilisanyana amancane nalo muthanyana kuthiwa msizelele ekhaya manje ibhedlela zigcwele yo ngamuncenga unesi sizanele ngahlala phansi ngathi ngiyacela admit uma nginohambo fanele ngilithathe uzosala yedwa uma uzogeza ubani uzoshintsha ubani wangizwela loya sister wazama imizamo ukuthi azalaliswe uma oze ngikwazi ukuthatha lolu hambo ke ngiyegoli akasekho emhlabeni babugumede ngiyazi kodwa asimncome ukuthi uyena wakusiza ukuthi akuthwale uhambo ubheke airport okokuqala ngawo ungazi nanokuthi kwenziwa njani ngingazi nokuthi kwenziwa kanjani engangiqali lapha e-airport kuphela ubabugumede wangiqala uma esagula amthathe ngimlande ebusuku amthathe uma amfake emotweni yakhe amngihambisa ezibhedlela ebusuku uma equleka enza izinto umzimba actor ngendlela engithusayo ngilanda ubabugumede uyena engimaziyo nemoto angacomplain ubabugumede avuke ebusuku azolayisha uma sometimes uma kwenzeke angcolisa imoto kababugumede angacomplain ubabugumede angisize even ukuyiclean imoto izingane kababugumede bakhona basakhona ukhona nomonde esimbiza ngomagumede bahlala kuphi khona abantu bezoza ukuthi usho umuphi ugumede bangadideki unomonde bahlala entuzuma ko20 kwabagumede siyabonga kakhulu benomama kwakhe uma kamagumede yebo wafika eGoli ngafika ke eGoli sizanele kuduma ikhanda angazi kwaGoli ngiqala yonke into sithathwe ke iSoul City yosibeka ke hotel lelo kuhlalwe ke abantu baneme nje bayareheza abantu laba sasinabo ama province manje sesisibalo sama province number 1 lento ibihamba izwe lonke number 1 so number 1 sonke la sizoqhuthela namanje azicudi nganza abantu sizanele ngangishawuva lo zonke insuku ziyareheza zihappy mina angikwazi nokuxoxa angikwazi nokukhuluma kwakungathi lapha ngomuntu onenhliziyo embi noma othulayo kanti mina ngokwe character yami ngumuntu oyiqinelo oyiphaphelo oyikhululekele but ngenxa yesimo engangiphezulu kwaso ngaleso sikhathi mina ngingakwazi nokuhleka kwangajwayelekile ungibone ngihleka noma ungibone ngixoxa nabanye ngangihlezi ngiyivalele ngedwa eroomini ngithandaza ngikhala ngicabanga ngibeka uma ngithandazela uma lwafika ucingo ngangenela ama-audition singakafiki kuma-audition siyareheza kusarehezwa kwarehezwa 2 days ngakusasa siya kuma-final kakusarehezwa ke manje wafona ubabugumede lungishaya uvalo ngibona wayengithengela ubhobhobho omncanyana ubabugumede ukuthi akwazi ukungixhuma afona ubabugumede athi mefona ama-final angakusasa ekuseni ufona ebusuku ngabobani ngabo 8 kuya ku9 vele lingishiya igazi sizanele mangibona ikholi ngizwe umzimba wami ngathi uyahlukana nami ngilibamba vele sengilindile ukuthi okay Hlizo wami Fikile relaxa hlisa umoya ngithi hello baba kwenzekeni umbuzo oqale ngambuza wona wathi ubabugumede angithi uyazazi ukuthi uzokwenzani lapho cela ube strong uqine usaliswenzela umphefumulo uma akasekho emhlabeni usishiye namhlanje kuseni ngifonelwe isibhedlela ngathi ngiyabonga baba ngizobuye ngikhulume nawe ngihamba ngayoyivalela ngathi uNkulunkulu kanti ungenzani kanti ngakona ngani bengisanalo ithemba ukuthi noma ke yebo esegule kanjena kodwa mhlawumbe ubusazongisikelela Jehova lengane angishiya nayo ngizoyithini uzomngcwaba ngani ngizomngcwaba ngani ngihleli kumjondolo nezimbobo ngizoqala nginyakaze ngithini ngathula ngawafihlela amajaji kwavuka isibindi ngaphakathi kwavuka isibindi sizanele ngakasazi nami sasiphuma ngangikhala ebathroom ngigeza njalo bese ngiphuma kuwona amajaji ngiphume isebusuku uthola le call ekseni ama-final uthatha isinqumo sokuthi uzovala umlomo awutsheli umuntu ngalento ngoba ngisaba ukuthi mengibatshela sizanele bazovele bangixoxe kuthiwa phuthuma ekhaya ngiphuthuma nani
ngoba ngizofica ugogo ehlele emakhandleleni kona lowo mjondo luka one room engitshela ukuthi kuyadonate emphakathini donate incwatshu uma noma kiwe ekhanseleni noma kiwephi ngicule sisanele zehle futhi lezo inyombezi kuseni wangena kwi-final ngangena sizanele ngangena kwathi ungayishintsha ingoma sikhompyutha ngale yangoma owawina ngayo eThekwini wathini Fikile ngiphini lapha hale la khona lapha hale la khona lapha hale la khona ngomsa wakhe landela ngayisho sizanele ngayidweba ngayidedela inyembezi zehla ngisengiyazi mina ngaphakathi ukuthi uma wami sesefrijini elibandayo ngathi inkosi ngisize ngiqine kodwa ngingawatsheni lamajaji ngoba azongixosha athula ngibuka kusenzeka the very same thing eqaleni bengikhaliswa ukugula kwakhe manje sengikhaliswa ukuthi umphefumulo usuphumile ngacula kwathiwa hlala phansi sacula sonke saqeda kwathiwa ama results azokhishwa ebusuku safakwa koma makeup bakhona saqokiswa yonke lento eyenziwayo nje kumina kuduma ingqondo nje angi-enjoy lutho ngithule tu angixoxi namuntu ngibhekela le nguqunguqu ngedwa nje le emqondweni wami nale enhlizweni yami safika isikhathi shayo 8 ebusuku sesimakeupiwe ke sesigqokisiwe ama glitter and glam tontoni laphana sesibekiwe ke lapha kuthiwa the winner is ngithi inkosi hlala nami ngishonela ilanga hlala nami Jehova uzongikhumbula embusweni wakho uyayazi into engizelela ngidele ngisho isikole ngidele konke ngicela manje kuhlukana inhloko nesixhanti ngempilo yami uma ngabe uwina lana uzothola malini futhi izokusiza ngani ngizothola 15,000 mengiwina la and lo 15,000 inhloso yami nje ngiyofihla ngawo ma ngifuna uma kumncwaba ngesizotha angabonakala ukuthi umuntu obexakekile umncwabo wakhe ungavezi izolo lakhe ukuthi ngoba ngempela siyamazi lo unkosikazi obehlala ku one room odako nezimbobo nomncwabo wakho usuzochaza isimo sakhe mangiqeda ukucula sizanele ke ngawo 8 lo bese kuthiwa the winner is uyawazi amajaji mesezoloku ethi the winner is hayi aniculeni kushiwe ezinye izinto the winner is qagelani ngithi nkosami labantu bayazi kodwa ukuthi benzani but the winner is the star of Soul City is Fikile Mlomo kahlala phansi again ngasikhihla kunokuthi ngijabule ngasikhihla sengisikhihliswa yini isililo manje ukuthi inkosi ngiyabonga wazophendula umthandazo wami uma at least ngizomfihla ngezizotha uma wami uzohamba ngecasket naye akezokuhamba ngebhokisi elingenasithunzi noma ngabe bengenalutho bengelutho emhlabeni kodwa ngiyafisa umncwabo wakhe ube nesithunzi nesizotha kwathiwa the winner is Fikile Mlomo ngangikhala ke ngangibanjwa ke lapho kwathiwa ngihambe ngiyodeliver speech sokubonga ngiye nalaphana ngiyayiqhaqhazelela angikwazi kakhuluma kwasingithi siyayibhedela kuhlangani lutho wesisanele uNkulunkulu kodwa mesefuna ukuthi into yakhe yenzeke ngabonga ngaqina ngabonga ngathi ngiyabonga kukho konke ngase ngithi ngiyabonga nangima wami ispirit sakhe lapho sikhona ngazi kodwa nje ngiyabonga ngazi ngibonga uNkulunkulu ngibonga konke ngibonga ugogo isupport angiphe yona engithandazela ugogo wami wayikhuleka imini nobusuku yikhathi ubatshela ukuthi ubonga uma usuyasho yini manje sengiyasho ke manje ukuthi uma wami umphefumulo wakhe ulale ngokuthula uphume izolo wahlukana nomzimba wakhe izolo kwathiwa ewolo wonke umuntu wabasethi kodwa futhi bayangijabulela bazibuza ukuthi ngithule kanjani nalento ngase ngiyachaza ukuthi bengisaba ukuthi nizongixosha ngabe ngisaqhubeka nama auditions kanti mhlambe
le mali sengizoyiwina lana iyona ezongisiza ukuthi ngiyongcwaba uma. Yo, yashintsha kanjalo impilo. Kwaba uqala ke kokushintsha kwezinto nempilo kaFikile Mlomo. Kwaba uqala ukuthi umhlaba wazi ngoFikile Mlomo. Isikhathi njengamanje imzuzu 19 ngaphambi kokuthi kushaye ihora le-12. Uma ukuthi ulalele Ukhozi ngalesi sikhathi ihlelo esikulona eshilo la sithi khona uhambo noNkulunkulu uhleli noZanele Mbokazi. Ayi Fikile ake sigwinya amathe ntokazi bese siyabuya ijulile le ndaba ngoba ngifuna singene ku part 2 ke manje lo Fikile ke abantu abaningi asebemazi.